Maningi amathuba omsebenzi asengcupheni yokushabalala embonini yezemayini. Lokhu kushaya kuzwele kakhulu emalokishini lapho izimayini ziwumgogodla wezomnotho. Eminyakeni engamashumi eyedlule lemboni ivale imisebenzi eyizinkulungwane ngenxa yoguquko lwangaphakathi. Izikhulu zakulemboni manje sezihlela enye indlela yokuletha uguquko kulemboni ngale kokudiliza izisebenzi. Le mayini okumbiwa kuyona iplatinum ingemqoka kakhulu emnothweni waseNorthwest kanti yonke imicikilisho ethinta ukusebenza kwale mayini iseRustenburg. Ukwehla kwezinga lokudayiswa kwalesimbiwa kuyehla nokuholela ekutheni lehle inani leplatinum. Lo mkhakha ubhekene nobunzima. I-Anglo-American Platinum yaba ngeyokuqala ukudiliza izisebenzi. Njengamanje isibanye Stillwater okuyiyona eyathenga amasheya aselonmin nayo iyadiliza. Le mayini ihlela kabusha indlela esebenza ngayo kanti izodiliza izisebenzi eziyizinkulungwane 5. Umbuzo omkhulu uthi ke ingabe lezi zisebenzi ezodilizwa zizophila ngani? The problem with job losses and retrenchment is that workers are not made to be ready with skills so that post life of mining they could easily be absorbable to other industries that the company would have contributed to. Umkhakha wezimayini uthi uyakwesekwa ukucijwa kwezisebenzi ngamakhono kanye nokufundisa izisebenzi ezidiliziwe eminye imisebenzi. The agency's work has mostly looked at how do you first reskill, upskill former workers for them to access opportunities in various sectors. Kunokwesabela ukuthi kungase kuqhubeke ukunqanyulwa kwemisebenzi emkhakheni wezimayini. Uhlelo lokuthuthukisa amakhono ezisebenzi kwethenjwa ukuthi luzokwazi ukuthi lisize ekutheni izisebenzi ezidiliziwe zikwazi ukuxosha ikati eziko.